Mfowethu. Pirates 5. Golden Arrows 0. Uthini? Hayi mina ibhakane vele number 1 picture. Abafana bebhakane vele bayodlala ibafana kanjani mfowethu. Bonke abavele Baningi kodwa Umfukenge is one of the best. Yes. Umfukenge is one of the best. Big time. Kumele bekhona lapha. Kodwa kakhulu umfana lo wabantu uMbuthuma, underrated umfana. Ngoba une pressure ningi kakhulu kodwa ke kumele angene lapha. Umbuthuma kumele angene lapha esihlale sivuthe kakhulu. Uyazama. Uyancenga kakhulu, uyimisele. Uyancenga uMbuthuma. Uyimisele kakhulu Umbuthuma is one of the best. Yebo. Buthuma one way number 9. Uba man of the match. I man of the match police. Yeah. Police. Indlela dinabha ngayo nangendlela phasa ngayo number 1 kakhulu. Ujika la idozi. Kakhulu webot. Kakhulu. Police number 1 straight. Hayi ngiyabonga mntakababa. Bonga mina Tshepo wamloyi. Ngasenqudu. Wenqudu phansi ngidlala abantu. Kodwa ngegoli. Nazo-ke. Hayi ngiyakuzwa mfowethu. Wasimile kwesikole kaMgqumeni. Yebo. Nazo-ke. Siyabonga mfowethu. Bonga mina kakhulu webot. Ukhonze emeyeni lapho ushabalala. Ngohlezi ngikhonza usuku nemini. Siyabonga.